said the wop out the loop out the lap bamboo, said the bap bap boogie the boo. NgesiLungu bake bathi a man becomes a reflection of how a woman treats them. So, ngiyacabanga ke la. Ukuba uKhomzile unesakhe isibhamu. Ngabe umzala uyena abamtreatsa ngale ndlela atreatsa ngayo uKhomzile. Manini bakwethu. U-Anitha beserious ngempela mayelana nodaba lokuthi ufuna ubhongo. Yabona nje mina ngifuna ngisho ukukhuluma. Hawu. Why? Mhlawumbe usefuna bamthengele okunye utshwala-ke futhi. Manini. Mina sacela ningihlalise eduze kwa-Anitha wami. Hayibo. Awu. Ukabani kanti? Ukabhongo? Unjova cane emtshela ngangidakelwa mina. Angikho nje emodini. Sebenzini isidiliziwe. Hawu. Kanjani manje? Usikhakhani udilizwa kanjani emsebenzini ekubeni ngimkweleta? Usazoyifuna-ke le mali-ke. Usazodiphendela kuyona-ke le mali engimkweleta yona. Asingithathe sobamba naye inkonzo intambama. Angasali. Ngathi sangiyabona sebaleka nefoni. Yazi mhlawumbe u-Anitha ngasiboleka isibhamu. Hayibo. Yazi uKhomzile mengamtshela umyalezo wakhe ophuma ku-Anitha. Hey. Hayibo. Baba. La kule ndawo ibhamu sedadla abantu besifazane. Ihlangana phela lokhuna nomzala wentombi yakho la. Uthi uhambe efunana nawe. Uthi ufuna ukutshela ukuthi intombi yakhe ayisekho ihambile. Hawu, hey. Kuzomela ngiyolanda impahla zami zokushintsha-ke makunjalo. Hayi cha. Kuzomela abuyele kubo. Mina ilento ekade ngisho ukuthi uKhomzile njengoba esehlala nobhongo uzogcina sefana naye ubhongo. Kanti yini wrong ngokufana nami? Cha. Akukho umuntu ozobuyela kubo ngoba naku sekukhona uhambile. Phela mina in charge. Hayibo. Umuntu indaba angayi kuba in charge kubo. Ya, uthe uyemlazi kababa wakhe kushoniwe. So na-ke usheye nako umzali ukuthi abe in charge lapha. Dakiwe, abe in charge kuphi khona? Ekhaya. Hayi, kusho ukuthi-ke hey. Oh, hayi. Naye ke ibhala clav ozoyiqoka mase sosebenza ntambama. Kodwa Bhongo mfowethu, ayikho enye indlela mhlawumbe engcono besingazama ngayo ukuthola imali ngaphandle kwale. Hawu. Yini, uyigwalo uyasaba? Yeah, to be honest mfowethu. Kodwa ke sona asabe mase ngibele semabhodweni. Bhongo mfowethu, inkinga mina mfowethu angikwazi ukubamba inkunzi mfowethu, angaze ngiyenze lento mfowethu. Angaze ngabamba umuntu inkunzi. Hayi. Okushuthi-ke ndoda-ke namhlanje uzo-actha ngathi uyakwazi-ke. Bhongo mfowethu, ngabe ngcono kube ngiyakwazi kwayikona lokho ku-actor-ke mfowethu. Mhlawumbe ngabe ngiyazama-ke uku-actor. Hayi. Ndoda. Awukwazi ukubamba abantu inkunzi. Awukwazi futhi noku-actha sengathi ubamba abantu inkunzi. Yeah mfowethu, angikwazi mfowethu. Bhongo mfowethu mina ngake nga-actor phi mfowethu. Man, awucabanga if ungathenga ama-Doritos siwavulela iphepha lomsindo wakhona nentombazane izowuzwa lapha ngaphakathi. Yeah, especially mase kuthiwa awu2 awamna wakho. Siwavule kanye. I'm sure ingawezwa. Hey. Usuthenga iPhone? Yeah, ngifuna ngiphephethe ngayo kanje. Khona le ngane izoyibona. Me Man, awuthi ngifuna uthi ungiphephetha ngabo ngibe ngixoxa noSiri ngala. Siri.
Hoyi. Mhlambe isebenza ngedatha. Unalo nje idatha? Cha. Una iPhone 1? Cha. Mhlawumbe nawe ucabanga ukuthi ngirong nje mayelana nesitori sami sokugajwa ethekeni. Since ngikuxoxelile. I know. Ube right impela. Vele amantombazana ayabheda. Awu, hey insizweni, awu manje Marvin. Hayi. Usuphuma phike manje wena. Yazi ade sibona uMandisa la sasiqalaza awusekho. Awuphathe la kokeli. Ubheka ukuthi ayikho yini imali eyiphepha esingayilengisa la. Just for ukuchoma nje. Indoda. Yazi bekuyithu belihle kanjani lelana lokukhuluma noMandisa. Yazi mfethu, ngivele ngaqinwa isisu kanjani. Ngiyacabanga ukuthi khona into engidlile engazwani nami. Wenze njani? Uthe mawuphuma etoilet wayigeza izandla. Ngigezelani izandla. Phela bengingayili uyothinta lapha, bengiyokwenza. What? Yes. Awu mana noNova, ngingachaza ukuthi iqale kanje iqalephi lento le. Jovito fethu, lento nene vathi ngishayela yona ayikho. Kanti wena wenzeni? Awulutho fethu. Oh, nansi enye indoda. Angeke Jovito fethu, ngeke ngikubuka uyitika ngami. Oh, angidike ngayo ngamaqopha. Ha. Mana bhuti. No. Ngisacela ungisha ngenduku. Ngiyaxolisa. Man, nibangana impela nina noNova. Hayi no. Unonova ufike kuthina lapha neKFC. Manje akayidli. Lokho anehlanyuka naye. Umuntu ngakubuka umfishane. Kanti ushaya kanje? Hayi no. Ukuthi nje ningithole kabi vele ngiciyelo sikhakhana. Uma wacela ucela mbe isinyama yakhe efrijini, yena usuku uyayipheka. Oh. Yazi, njalo modlula, sihlezi sikucoba, sithi umfishane njengesinqamu sakho yophukile ephaketheni. Uyazi, bese ngithi ngeke ngisakushaya ngoba bese ngikushayile. Manini wo. Mancabanga nje. Usikhakhane ngabona icrush. Hayibo. Ithini manje? Hawu. Yazi ngempela. Animbuzi. Uyazi khona la usikhakhane ephethwe khona umkhuhlane. Kwadlula usiso dayisa amagwinya esitobhini. Washintsha ngishindlela yokuthimula. Awu makhelwane. Yazi wathimula ngenothi. Mhlambe iyona icrush yakho umfazi kaMzobo. Yazi uNjova ufuna ukungikhulumisa kanti angifune ukukhuluma.
And lento ayishoyo songiqhatha nomakhelwane. Hayibo. Unkosikazi kaMzobe lo pakishile nje omuhle. Umzobe uyakwazi lapho. Niyabona ukuthi kuyibhade kanjani ukuhlala noNjova. Ngapha ngidiliziwe emsebenzini, ngapha sengizothuthiswa. Uma ngathutha usikhakhane ngayohlala kwakhe. Dakiweke loyo. Yazi. Mina iwish nje bengambuyisela emsebenzini usikhakhane yazi. Nangoko umuntu ophola into ezwakalayo nesile. Umuntu uma engasebenzi, bayathi nasiyadena masifika ke nasibamba inkonzo kodwa singatholi lutho. Abona-ke mina-ke nje bese nokuthi angimgwaze nje straight. Hawu. Ubanjwa kanje. Ngime kanje. Fusa kulethi phone. No. What if i-victim ayiphethe ifoni kodwa iphethe imali kuphela? Wangeke isho ukuthi hayi mina bhuti angiphethe ifoni, ngiphethe imali kuphela, ngiyithatha. Mhlambe mangithi fusa kuletha konke. Letha konke. Hayi. Letha imali nefoni. Fusa letha imali nefoni. Yeah. That's good. Letha imali nefoni. Letha imali nefoni. Fusa letha. Jova. Waphinde uyenze into yenza. Wenzani la? Mina. Hayi. Practice ukubamba abantu enkunzi. For what? Fukubabamba. Namhlanje uthe uBhongo sohamba naye sobamba abantu enkunzi entambama ngoba mina angeke nje ngize ngivume ukuyoboleka imali ezalayo kaMamdletshe. Never. Nifuna imali? Man. Now usobamba inkunzi for living. Ya wena. Hayi no. Kuzobokwa namhlanje kuphela. Mengathola imali sathenga lempuphu bese ngiyayeka. Hayi, angivumi. Uzogcina sefana naye uBhongo. Akasho manje ukuthi ongcono bahamba ofesa. Yini? Abawuholi ngathi 350. Stop yard isikhona. Abadayise noma insimbi kongcono. Ngeke sibahleke. Njengoba esineka kumanje nje. Adayise noma insangu kongcono ngoba isisemthethweni yona. Ngoba lento yokubamba abantu inkunzi. Hayi, akuyona ioption. Ya. Uyabona ubugebengu akaze babe option. Nitshale naloyo othi yena uyasigwaza mangatholi lutho. Umphumela waleyo nto ukuthi ayejele. Befike bamgwaze naye. Ngemuva. Ya. Ayikho hlapha indlela ebelingazama ngayo imali ngaphandle kwale. Mfethu, nami uBhongo ngimbuze kanjalo. Wathini? Wathi ngizwa actor yesifu ngiyakwazi. Hawu. Awulona nje actor wena. Izulu sithi ugotsha usemanzi. Hayi. Yini asisho kanjalo? Ya, siyasho kodwa sisho nomngibi. Man, kunganjani wena? Umtshele ngesingisi lento oniyoyenza ukuthi awuyifuni. Ngeke uhlule ukuthi step aside your bastard. Hey bafo. Azi bengicabanga ukuthi ke skip uvalo phela. Kanali iwayini. Hawu. Iwayini lesikhakhane. Yazi uthi angibeka amakhoya naba intaba la athi kanje. Hayi. Wabeke mngani nami. Noma uthenga ama-Doritos njengadusho. Uthi ngizowalanda vela sekhaya. Kambe kudayisa iqeda la kaCherry yami. Yazini? Nawu 100 rand. Kanyeso. Ufika uthenga iqeda eziwu3 lapha. Ubatshela ukuthi iyona mali encane ekhona nje. Okay. Wekanyiso. Ungakhohlwa njalo kubatshela ukuthi uthunywe yimina kule 100 rand. Hayi. Uthi kunjani?
Hawu mfethu, angazi ngisho lutho mina. Oh. Uyayazi ifeeling yokulamba unemali. Ungazi nokuthi yini ongayidli. Oh, sengiyabona ukuthi indaba sonke lesikhathi ungakazi uyidle le KFC yakho. Yabona namhlanje le ntombazane izo-regret. I'm sure bacinga ushintsho 100 rand manje lapha ngaphakathi. Oh, nange buwe inkanyisi. Hey, Nonova. Akho umuntu lapha. We? Sengithome kangaka. Njengoba ngifike la ngihujo sikhakhane ubengihubhela lona impela leli wayini. No, man. Wena ushongo ukuthi ekuqaleni babehubhela ukuthi wafike kini wafika khepha ubisi. Akulona ubisi lo liwayini. Kuze kufika kuleyo phathi yobisi kuqale kwalahleka lona leli. Plus buka lisagcwele. Ngicela ninginike lona ngilibuyisele kusikhakhane khona ezongixolela. Utaki wena. Uyahlanya lo. Mina kazo imani. Into engididayo la. Leli wayini lifike kanjani kunini? Oh hayi, la kuthina ke lafika ngokuthi bekuyibirthday yamongezi. Base bamopha lona. Thina ke mase salithatha kuyena. Manini. Lapha kusikhakhane akaze azadlula umongezi. Kwadlula ufanana kwase kwalahleka iwayini. Hayi, engathi uqinisile. Hayi, kodwa sekuyilethuke manje. Mi, awuthele lapha. Yazi guys, bekuzoba ithuba elihle kanjani leli lokuthi ngiyihlambulukele kusikhakhane Khomzini mfowethu. Ucela unginike lona ngilibuyisele khona usikhakhane ezongixolela. Awuzwanga yini? Sesekweyelethu baba. Okay. Athi ngishaye. Hayibo. Ushayani? Baba, skipho uvalo la baba, sosebenza ntambama. Ngizohamba nani? Aqinisile lebethu umuntu nomgodo unganeli noma ungaba nakho konke still akaneliseki ngicabangela yena kuphela kodwa wathi simvodele and usifaka voicemail ngathi uthe asimfonele mbizana ngama-complete ngakazwelani marathon my leader yakhe akazulide iwane Babylon lama